Ngiyabingelela igama lami nguSiphiwe ngokaNtombela. Ngicela nje ukuthi uma uqala ungena kuleli khasi ucofoze usubscribe button ukuze ke uzothola okuningi osikuphostayo. Angiphinde ngikukhumbuze ke ngazakwethu ukuthi ke ukusubscribe ke akumoshi ngisho leminyama nje idatha. Ngisho isenti le data kodwa usuke uyibeka emathubeni lokuthi ke ube wena umuntu lokho ubuka imithwebulo esiyifakayo nanokuthola nje experience ngelife ezinye izinto ungathola ukuthi izinto obhekene nazo empilweni. Nganza kwethu phinde ngikukhumbuze futhi ukuthi ke kuyavotwa lapha na ke uma uvota kulula kakhulu. SMS 052 SATMA 19 20 SATMA 19 3443 32436 SMS ibizwa 150 ama SMS amahala awasebenzi sidalo. So nganza kwethu uyazi ke nawe ukuthi masila seshaya umoya wolwandle lapho khona esizobuya ngempela ke khona ke suke solungisa ubuqiniso sithi abantu abayeke lento yomjolo, abantu abaphila ubuqiniso, abantu bethu abayeke belokho abantu bekhalisa izingane odadewethu nodadewethu futhi abayeke lokho bekhalisa abafowethu. Mfowethu sekudedela imali kanti uyazisisa ukuthi hayi ayikho lonto leyo lona mina mhlawumbe ngiyidlalela ngaye noma mhlawumbe nje kanjani ukhona umuntu engithandayo. Uthola mfowethu ulokhazi nje ukuthi hayi straight we kanti kuyamdlala kusisi. Yabona nje. Nani ke bafowethu thothi nawe sisi lokhazi ukuthi straight kanti uyamdlala nawe. Yeah. So ngenza kwethu njengamanje isithembu somjolo this is another episode. Maningi ama episodes esiwafakile ngemumvo yalazi kudaba hleli sikuthwebulela sikukhomisile ngoba abafethu sifuna ukugqugqumezela abantu ukuthi abaphile uqiniso. Njengamanje nginsizwa la isibhalele qhawula ithi khamba kanjani? Ngiyaphila mfethu kunjani? Yeah. Yiphi insizwa uba igama lensizwa wakuphi isibongo udaba wabo nendawo? Lo okhulumayo ubusane ngwakamthembu ngidaba kwenkandla kodwa ngokuphanda ngaphethe kuyo. Awu mvela somkhulu. Yeah. So wafika nini la eThekwini? La eThekwini ngifike ngo2019. 2019. Yeah. Uzokwenzani mhlambe nje kanjani? La eThekwini ngafika mfethu ngizoyibambela nje amatoho ngizofuna amatoho okuhlanganisa mfethu noma engathina amatoho engiwatholayo but ngibamba lapho nalapho mfethu yabo. Uvuka mfethu akahlangane eqondile. Yeah. Kodwa ke qhawula ke ngifuna ukuthola ke la ukuthi ke wena ke isizathu sikwenze wasibhalela isiphi? Bafisa isizathu esingenzisanga nganibhalela laba ngifuna ukuzo-introducer umamncane kumamdala. Yeah. Ya ngoba manje uma mdala bafo sekunezinto mfethu engahambi kahle. Yeah. Sekunongangenelisi nje kahle bafo uyabona usaphila isidala mfethu. Khona izinto angasazenze ethe mayifika umamncane wazenza azangijabulisa baba. Yeah. Bala qhawe sifuna ukwazi ukuthi iziphi lezo zinto lezo omenza ukuthi umqinzelele zona. Bafo uma mdala mfethu uma siya lapha endaweni bafo yabo. Uvele nje aqonde nje straight bafo. Akafuni mangifuna ukuthi ngimenze idayela akafuni bafo. Iqhawe mfethu awukhulume ngeqhawe nje ukhulume njengomuntu nje nami nje angazi lutho mina ngisayingane ke yabo nabanye futhi bakhona abanye kodwa abafuna ukusizwa le story kodwa abasaza abeza uthini uvela qonde masiya lapha uvela qonde uthini bafo kahle ngichaza ukuthi akazwani nedayela masiya enkonzweni yasekamerweni. Yeah. Ufuna nje ukuthi alale ebheke phezulu kuphela manje ngithi ngifuna senze okunyayo yanqaba bafo. Yeah. So umamncane usevele wangikhombisa mfethu izinto ezimnandi wangenza izinto ezimnandi. Ukwenza izinto ezimnandi. Wangenza nje mfethu yabo manginayo nje bafo mfethu hayi ngivele ngizizwe mfethu ngilibona lila izulu manje. Ukwenza kuphi okuhlukile umamncane noma umdala? Umamncane lo intombi yakhe encane ngoba kho umamncane la. Lo omncane bafo shuthi lo mdala ongafuni ukwenza. Yeah. Lo mdala uvele bafo masenza inkonzo yasekamerweni. Yeah. Ufuna yena ukuthi kuvele kulalwe nje ngeside elilodwa. Bakithi. Kanti lo mncane bafo ubuya phenduka bhekelena bafo abuya ngenza nezinto nami bafo bengiqala ngayo bafo yabo. Ziphi lezo zinto lezo? Abuya ngikhothe bafo. Khothe kanjani? Khona la ngaphambili bafo. Indodo leyo. Khothwa kanjani? Khothelani? Phela bafo ukuthi nawe usheshe ufike endaweni lapha na. Yeah, manje ukukhotha umshini. Yeah, bafo ngikhotha wona umshini bafo. Hayi bafethu weke experience phela le umuntu uzobona umuntu okhothwayo bafethu. So manje ikhothwa still right kodwa ikhothwa still. Bafo ngayizwa nje imnandi kakhulu mfethu. Ngasho ukuthi right kakhulu imnandi. So uyasho nje ukuthi abantu ababakhotha abantu. Umthanda nje umuntu wakho mfethu hayi umkhothe nje. Yeah. So mfethu ngifuna ukuthola ke la ukuthi ke udibane nini naye unakho njani singaka iminyaka nidibene nontombi yakhe endala?
lo ntombi yami emdala sina 4 years. Oh yeah. Yeah. Sina 4 years. Awumloboli ngani? Mfowethu amandla mfethu angabikho mfethu. Kanjani? Ukuthi mhlawumbe ngikwenze lokho. Yeah. Kodwa manje uthuthuza umthola futhi omunye ungenamandla futhi. Inkinga phela bafo lo omunye indlela enza ngayo ngibona nje mfethu ngavela ngabona nje kuyena mfethu lo mdala mfethu akasekho efashionini mfethu. Oh yeah, fashion. Yeah. Oh yeah. Fashion. Futhi le isene old le anivele nje ibe isigcobo, isidumbu mfethu. Eish. Osuyayishukela ke wena ke. Yeah. Hawu bakithi. Lo mncane nihlangane nini nice? Sewunganani mhlawumbe isikhathi? Lo mncane mhlawumbe sinonyaka. Oh yeah. Hlanganele naye. Yeah. Sinonyaka hlanganele naye. Baje wamtshela kodwa lo mdala ukuthi ayikhona omunye okanje. Wakwazama kodwa ukumtshela. Bafo angikaze ngizama ukumtshela ngoba lo mdala uhlanya bafo. Yeah. Uhlanya futhi. Usho ukuthi ke kubambe nje nawe. Kusuke ngishube ngempela bafo nami uke ngibambe nje ngibone ukuthi nanga umuntu engimenya. Nakho uzobulala umuntu wesifazane. Hayi. Hallo phela usoshawa ke phela lana hayi ayisoshawa phela lana shuthi bafo ngalindela noma yini bafo ngoba hayi ayisoshawa la keke la hayi akasibhaye ngempela bafo hayi ngakuzwa ke qhawe so manje ke lo mncane ke wahlangana nini wahlangana kuphi naye lo mdala wahlangana kuphi naye usahlangana khona ngasemakhaya emakhaya oh yes yeah nahlangana kanjani shuthi ngambona emfuleni wayokha amanzi. Oh yeah. Benginohlangana naye nje emakhaya uyazi naso besile selinkomo yabo nginokumbona njalo lokho amanzi nje ngabona umuntu wesifazane wangichaza mfowethu yabo. Yeah. So ngaze ngagcina nami ngiyibika nje ngejongo mfethu ke hayi futhi naye wachazeka ke mfethu. Ngabona ukuthi hayi umuntu okuthathwa lo mfethu ngendlela onempatho ngakhona. Yeah. So lo mncane ke uyena umbone kanjani wasithatha kanjani izathu sokuthi hayi ubambane naye usushilo vele umbone kanjani lo mncane bafo ngamthola khona ngapha eThekwini nje ngifunela amatoho mfethu nami ngithi yabo nje ngejongo nje ngoba phela ngeke kwazi mfethu lo omunye ngithule emakhaya yeah so ngase ngithi ngiyigangela ngalana mfethu hawu kanti mfethu uzovela ngizwisa izinto ezimnandi lo mncane lo mdala uhlala emakhaya ufika ngizofika beyisidumbu ngala eThekwini vakasha ephinda hamba fika beyisidumbu nje basiyahamba hayi lo mama ugangile lo hayi maye qhawela kithi nawe nje ungavuma nje ukuthi introduce komunye umuntu bafo nganzima bafo kanjani phela sina mfethu uyazi ukuthi singamazulu mfethu yabo izinto ekanjalo mfethu hayi asisheshe ukuyithatha hayi ngiyakuzwa mfethu so ake siboleke behleli usuku bese siyakwazi ukuthi ke siyasebenza qhawe alright uzoza nini ngala bekumele afike nje ngoba kade kuphela inyanga Osho simbambe kahle sombamba nje kahle umetheleka nje wena uyangithinta yabo hayi ngizokuthinta kanjani so bafethu njengoba ke sixoxa naye mfowethu lo silindeke usuku mfowethu angithinte asho cha mfowethu ngifuna seku right yonke into bese siyakwazi sosebenza inkosi ayithela umusa buka mfowethu ngiyabingelela igama lami ngusiphingo kwaNtombela bafowethu njengoba nguthemsile nje ukuthi ke so lokho nje sikulethela bafowethu abantu njengobona nje sikulethela futhi ke hey bafowethu le show imnandi kakhulu le show lapho khona umuntu ke osuke nje ezoyivezela nje isinqanda mathe sakhe ishupa lakhe inanazi lakhe sweet and chocolate hey bafowethu le show imnandi kakhulu ngoba ifuna ukuzovalela abantu izoqeda labantu abantu abajolayo ngoba njengamanje uma uyazi la ukuthi uma abantu sebevele kanje baba u2 owushuti lapha ekhaya vele uyazi na ukuthi hayi kuzokunikeza nje for sure ukuthi hayi uyikhwapha yayizwa lona uyikhwapha uma usekhaya nje ushuthi uyikhwapha qhawela kithi sikubingelele mfowethu unjani bhuti siyaphila qhawe sisiwama sikubingelele ngiyaphila njani siyaphila nathi waziwabaleka bo uba igama lakho nguThembi Zungu awu manzini omkhulu hey uyazi ukuthi ngendlela obaleka khona ukutshelile kodwa lo mbhemu ngendlela obaleka khona ukuthi niza la wakutshela ukuthi ubaleka kanjani hayi akachazanga into eningi mana kule show sisuke sivezela abantu ithandana abantu abasobe ithandana sidila nabo nje uyayizwa loo nto le so umuntu usuke uzobona nje umphakathi la ukubona ukuthi uthandana nosibani lapha emva kwalapho ushuthi ke lo muntu uzokutshengisa ngempela ukuthi lo muntu akaqonyiwe lo muntu uyabo umnandi kanjani waziwabaleka ubalekile wemanzini uyeza Thembi
Thembi Liner. So Thembi Liner udabuka emakhaya. Ngidabuka enkandla. Awusuka omkhaya. Oh ya. Qhawela kithi. Udabuka uphi nendawo? Oh ngqaba ngidabuka lapha enkandla endaweni yase Mahlatha Mnyama. Oh ya, Mahlatha Mnyanga. Awusuka. So mama nihlangana kanjani umfowethu? Oh ubhuti usahlangana ngiyokhamanzi. Oh ya. Wabe seyayibika. So wayikoma lensizwa nawe. Iyakwazi ukudlala isolimo ngasengithatheka ke la. Yini nje yakuthathayo nje wazi athi hayi cha lo mbhemi lona ngizomnikeza. Indlela nje awekhuluma ngakhona engithembisa nokuthi phela ngasazovela nasekhaya. Oh ya. Wavela ukugoqa nje kanjalo. Awu bakithi. Vele nawe ayibona usushadile nje. Ngayibona senginowami umuzi ngisho wamaphupho wami. Qhawula kithi awumtshela umama ukuthi ke yini yakuchazayo ngaye ngoba mfowethu ngiyacabanga ukuthi kade wagcina nje kumtshela. Oh shuthi ngase ngiqala ukumbona nje ngimbona nje ngabona nje umuntu engaphela naye isikhathi eside ngabona umfazi nangempatho nenhlonipho yakhe nje bafo Ngabona ukuthi umazi vele isikhathi eside. Ngabona ukuthi hayi umuntu okuthathwa lo bafo ngalisapholisa amaseko. So mama umfowethu la uyasitshela ngempela uke wathi mangitshela la ekufonini ngoba kade sifonelene esho ukuthi awufuna ukuza lana wangitshela ukuthi hayi uyashaya ibhodwe uyashaya ngempela ibhodwe udlala ngami baba Mthengi awushaya ibhodwe hayi kona ngiyapheka ukuthi akwazi ukudla laleli ya so manje ke ngicela nje ukubuza nje ukuthi awukwazi umbamba ephutheni. Hayi angikaze ngimbambe ephutheni. Masethi uyambamba nje ungenze kanjani? Angazi ukuthi ngenze njani. Ya. Depend ukuthi iphuthe njani lele yazanala. Oh ya. Nawe qha umama akaze umbambe ephutheni. Bengaze ngimbambe ephutheni bafo. Ngase ngimbambe. Ngabe ngiqamba manga. Man awumotivate abantu lapha emakhaya ukuze bekwazi abantu ukuphusha iminyaka emingaka eseniyiphushile nani nithandana nje. Ukuthi kumele benze njani emakhaya abantu besimame nje ukuhlonipha nje umuntu enibambisene naye othandweni nikwazi nokubonisana ngezinto eziyaphambili mangabe kukhona ukuthi la ningaboni khona kahle ngesolunye nixazulule leyo ndaba kungabe ukuthi umuntu uhlala ediniwe kuze kuyophela inyanga umuntu umuthandana naye fa uhlele usheshe umxolele nibe ekhona nikwazi ukuvulelana inkinga eninazo nibhekana nazo ngaleso sikhathi. Hayi cha. Qhawula kithi awutshela abantu besilisa mfowethu ukuthi iziphi izinto kumele bezenze ukuze bephushe mfowethu othandweni labo. Hayi bafo oqala nje ukuhlonipha umuntu wakho bafo ungami namanga uhleze uba neqiniso ngaso sonke isikhathi. Lokho nje mfowethu. Nikwazi libalekile nikwazi ukuthi ukhuluma iqiniso kuyena nawe abe neqiniso kuwena. Umtshele nje umama ngelinye ilanga ukuthi hayi ngifunela isithembu ngelinye ilanga. Bengakaze sikhulume leyo baba. Ukwazi awufisi umtshela ngani udlokodla phela amanzi ngobhoko ukuthi mhlawumbe ngelinye ilanga mhlawumbe umfunela isithembu baba yabo uyoreacta kanjani? Ukuthi bafo umuntu bafo othandayo ngathini uyashesha ukugadla. Oh ya. Hayi manje izinto kanjalo bafo ayikhulumeki. Hayi ngiyakuzwa kahle. Qhawula ukuthi awusitholele mfowethu inakhujana izivakashi sethu. Isivakashi esinye sethu bakithi. Hey. Neyivakashi thina mama la. Siyavakashelwa la. Senzele ukuthi siqhubeke sijabulise umphakathi. Alright, sawubona sisikwamba njani? Sawubona bhuti njani? Ngiyaphila sisiwami. Uba noba. Uba noba isibongo negama. Ngo-Andis Mthombeni. Awu Mthombeni. Ngiyabona indawo wena. Hayi ngiphume eManguza. Oh Manguza. Shuthi ngempela uphume emthini Hayi ngiphume emthini. Angilokotha ngiphuma kaMuthumbibe egcekeni. Awulokotha bakithi. So manje wazana kanjani umfowethu? Angitsho zana umfowethu. Yebo siyazana naye. Ya uqaleni nikwazana naye. Sesinonyaka sazana. Oh ya, hayi cha seniyazana bo. Qhawela kithi awutshela umama ukuthi ke into esizele la mfowethu enye iyiphi? Kahle mama ebengifuna Mazungu bengifuna ukuzokutshela khona ngifuna ukuzo-introducer uMamthombeni kuwena njengomuntu esengithandana naye ngala ngoba wazi ukuthi wena ungale emakhaya
nami sengivele ngalingeka ngalana ngathola nanguMamthombeni ingakho ngibizile ngakuletha la. So bengizocela ukuthi umamukele uMamthombeni. Ilokho bengizokucela njengamanje. Cabanga ukuthi clear. uMamthombeni wenze njani naye? Uyathandana naye? Awumchazele umama yonke into. uMamthombeni ngoba ngize ngala eThekwini ngizohlanganisa amatoho umuntu engifike ngamthola ngala. Ya ngoba umama engekho eduze ehlala le emakhaya so sadibana noMamthombeni ke sathandana. Ya. So bengizocela nje amazungu ukuthi wamukele nanguMamthombeni. Ya. Beyizwa kodwa lento esho ubhuti mama. Sisale emakhaya sisale ukuthi uzongitshela. Manini bafethu. Awu bafethu Jayela. Sungikhosi. Sungilibele wena. Manini ndoda ayibofethu. Uyangilibala ne? Uyangilibala. Libala kanjani manje mama wenzani manje? Hey bafethu yazi. Wenza kanjani lento ukuthi afike la eThekwini azoba noma nkombesha abantu? Cha ngithi wena ukude nje angithi ukude mana angithi ukude mana Angithi mangidinga ngiyakwazi ukugibela ngize kuyi. uba uthi ukude mama Hayi mengidinga ngiyafika kuyena. mana uyagibela mana awukwahle mfethu awukwahle mfethu yaza awukwahle mfethu yaza awukwahle mfethu awukwahle mfethu kushelela ulimi Akukho limo lishome mfethu awukwahle mfethu Yona famthuli. awukwahle mfethu yini manje so khuza wena manje sikhuze ngalapha manje Ngiyangivumela inja mina nami awukwahle mfethu bafethu awukwahle mfethu yini manje mfethu awukwahle mfethu awukwahle mfethu bafethu awukwahle bafethu yini manje ngoba ngisakufuni mie. Anikwahle bafethu anikwahle bafethu anikwahleni bafethu yini manje mana bafethu yazi mana fethu awukwahle sisi yini manje sisi awukwahle sisi Ngikhuluma nawe indaba siswama ukwahle yini indaba mfethu awuthule mfethu hawu siswenzani mfethu khombisa. Mina Khombisa. khona kho ngakwenzi kahle awuthule mfethu yini mfethu ngani ngempela mfethu awufethu yini mfethu Yini ayibonile? yazi mfethu khuluma Khuluma. Ike ngikhona izinto sesingasazenzi nawo. Unqaba uzenza azenzayo. Iziphi lezo zinto? Saphuma. Awumtshele mfethu iqiniso mfethu umama mfethu aze mfethu iqiniso mfethu. Kahle uyazi nawe ukuthi mase enkonzweni ekamera uhlezi unjalo ufuna nje wena ukuba isidumbu. Uyithatha phela leyo nto ngoba phela mina selokuthatha nawe mina nawe. Angithi wena okhetha ukuthi uhambe uyozwe ezinye izinto. Nawe Ukhetheleni? sifuna ukudansa kahle embedeni indoda ekizikho. Awukwahle siswami yazi mfethu. Ukhetheleni ukuhamba uyozwe ezinye izinto obungazazi. Kuze ke ngifundise ukujiva. Mama ubukwenza ngempela lokho uke wakutshela yini Akaze angitshela. mfethu awumtshela umama ukuthi siphi izathu mfethu bese wena usungamtsheli Kahle mazungu uyazi nawe ukuthi masiya enkonzweni ekamerweni ngaso sonke isikhathi wena mangithi ngifuna senze idayela wena ufuni yabo ufuna nje uhlezi ulele nje uyisidumbu yabo manje ke ngathola nanguMamthombeni ngifundisa izinto ezimnandi yabo ebengiqala nokuzenza futhi so uyayizwa lodwa leyo Ingako bese eshintsha ngitshela ngezinto engazazi mina bese vele sefaka omunye umuntu ethandweni lethu. Wazi ngani lo umuntu uthandana nawe kuphela njengoba ekufundisa izinto yena weyifunda phi lezo zinto. Uyiqale ngawo. Ngifundele kuye. Uyiqale ngawo. Yafuna nangu ufundise. Ngizokufundisa phela nawe ufuna. Cha nje wona mazungu into omele uyenze yehlisa umoya nje umamukele Mamthombeni Angeke ngimamukele. ngobani Ngifune imoto zokulama. ngobani ngoba izinto emsakazweni Shuthi kuzofanele ngiqale ngizenze phela. Ngoba naku usuhambile wena wayofunda. Uzokwazi ukumncela impambosi le ngoba ushilo wathi bamncela umshini Hayi inkinga ke leyo ngeke ngikwazi. Ngiyenzeke le hayi. Uyamncela ke lo okusho ukuthi uyabona ke njengamanje ukuthi Ihamba ufuna indoda yakho wena. angithi uyabona ke Muhlulo kumunca isipiki sokuthi hamba ufuna indoda yakho wedwa ozothandana nayo. Ubhonya uba
abakudedele uzothula nemali angithi yabona uzokwazi ukwenza lokho uzokwazi ukuba ngaphezulu ngoba kuthiwa ngazi khona ngisho ukuthi ebe ngaphezulu usist uba ngaphezulu ngeke ngikwazi ukwenza konke lokho shuthi komele athatha indlela yakhe oh ya uyamiyeka mfowethu kuxaxa kanjalo kodwa thina besingafuni thina ukuthi niyekane kahle thina besothina lento yomjolo mfethu ayiphele uyabo besosho njalo thina uyabo ngoba umfowethu bezo-introducela usho njengamanje wena usunomsizi njengoba wena ule emakhaya yena engala eThekwini uyayizwa lonto ngiyayizwa ya ku-right swama ngithi kodwa angamukela ukuthi kube khona omunye umuntu phakathi kwethu inkinga awukwahle siyazi ngiyayibini indoda vele ngiyayiwina umthemba kangakanani lowo muntu uthi angaba phakathi kwempilo yethu umthemba kangakanani nakuyana hayi ngiyamthemba ngoba unempatho naye uyafana nawe ukuthi wena khona izinto ongazenzi kuphela usho lu njengoba nje uclean kanjena mfowethu uwashela uyena umama ya uyena ungashela umama senesikhathi singakanani bambana nawe umama umtshela umama osho sinayo sesinonyaka wonke yeah ngifihla lento kuwena isiphi izathu sokuthi umama ungamtshela iqiniso umfihleleleni phela isikhathi singaka inkinga bafo umama umuntu uthanda ukugadla uyashesha nesandla esilula ingakho bengimfihlela ngoba bengazi ukuthi mengasusa lento le sizolwa nje uyathanda ukuphambisisa iyiphi inhloso ukuthi wena ubophuma silo angikwazi ukubekezelela into engayizwa kahle angikwazi ukubekezelela so manje umuntu uyamshaya nje ngiyashaya nje yeah futhi ke angeke ngiwumelele umbhede nengibizele wona ngeke umele yahamba namanje mana asikhulume kahle manje uzokwenza uzohlukana nomfowethu hayi indaba yakhe sobe yasibona kodwa nje hayi angimfuni lo ngimfuni ngaze zongibhanqa nomntonje unjani nosisi hayi angimfuni uyena lo fundisa indoda yami emkhuba ukuyakhombisa usikade abazilutho wena uphuma emakhaya abazilutho Akhawa lezi zinto mfethu uyifundele kuwena noma ufike vele sezazi wena sisu lezi zinto ufike vele sozazi mfethu angithi hayi kade ngingasazi akade wayibona uyibonile pho sasibuka naye lo efonini sasibuka naye sasibuka efonini oh ya oh nase niyayitry sasibuka naye efonini safundisana lo akafundi ngani mayifuna ukufunda ngoba phela kanqatshelanga akafundi ngani unikeziwe lakhe ithuba yena walilahla mina ngiyalisebenzisa ithuba mangilithola wena uzosala kanjalo hayi bafethu ngeke bafethu manje siswami manje yini ke ucabanga ukuthi njengamanje uzoyenza kusukela manje hayi ukusukela manje ngizothatha into zami ngiphinde emakhaya awukwazi phela ukwenza njalo Ntombi fanele ngenze njani ngoba phela sekhombisile ukuthi mina angikho ngcono usemtholile ongcono busuxoshile kodwa hayi bengakaxoshi uthe ngifika nje wabethi ukhona la engibizele khona wathi asiphuthume khona uyabona nje konegazi phela bese libila nawe ungathi uthi ubusuyishayile imbiza uyenze njani leyo mbiza leyo ubusuyishayile hayi siyohlala phela ilindo ke ngomthola ngalowo nyaka loyo yeah Chaw umama usafisa umama ukuthi enilungise izinto nayo akithi ya bengifisa ukuthi silungise wena ngathi usamthanda nomama mfethu hayi ngoba ngamthanda umama ngiyamthanda umama kodwa yabona bafo indlela enza ngayo bafo igcina yabona uthando ugcina libe nokwehla yabo ngoba manje umuntu yena othandayo ukulwa ngaso sonke isikhathi yabo yena umama ngiyamthanda ukumthanda mase emukele ukuthi nje sewukhona uMamthombeni naye izinto zinga right wena siswama abengekho mfethu amanye amasoka ubungawana khonje umjido wakutshela ukuthi vele unawo umuntu abambana hayi ungithole vele sengisingile nami ususingile yeah uma ekutshela ukuthi khona umuntu abambana naye wamukela nawe kalula ngimtshelile ukuthi vele akekho umuntu onendoda yakhe yedwa indoda ayikhiwe esihlahleni asiqabunga mayifuna ukuyiphumela uzoyiphumela ngisale mina baba yamuzwa ukuthi uthe waqala ngawo kodwa ukuthola ngithole wena esesingile ichaza ukuthini lo ekhanda lakhe kwelakhe ikhanda ichaza ukuthini yazi mana phela kulungisa mfethu awukwazi uhamba uyaphi manje yagoduka uyaphi emakhaya uthi lo waqala wajola naye uyena oqala ajole naye cha usethi manje umthola esingile asifuni mfethu thina kuzobulala into eyintwethe nje awukwahle sengayifundela kuyo hayi bafethu mana mfethu awukwazi mfethu manje angithi yabona manje siyabheda manje lento le awukwazi manje ukuthi nihlukane yabo nihlukaniswe yithi yabo
Boxosha intambo. Bafethu manini bafethu yazi. Manini bafethu Hayi shit yazi. Ngizomshaya indodeni yakhe. Yini mfethu bafethu. Ngikushaya indodeni yakho mina uma ungangazi kahle. Ukhombisa abantu. Hey bafethu, hey. Ngizokushaya indodeni yakho. Bafethu, Yekele wena umfazi wakho. bafethu njengamanje niyayibonela nani bafethu ukuthi hayi lokho kwamanje bafethu kuvele kwabheda hayi ngeke. Vele kwabheda kakhulu niyabona nani. Kodwa igcineni ngoba uyalazi iqiniso. Yabo. Gcina phezulu lokho ehlala nomuntu lokho eqamba manje gcina selobola lo musha lo anaye eyeka lo yasemakhaya embambezele ngempilo bafethu. So ngiyacabanga ukuthi nje le abafethu angihlukanisanga umuntu angashawa angihlukanisanga umuntu mina angihlukanisanga umuntu nawe umfuna ukusibhala ngasibhala siphiwe mbuso 27@gmail.com.